Angibingelele nguvukani wakaMthembu. Ngifisa ukudlulisa ukubonga siwumndeni wakaMthembu kaGodo. Sibonga kakhulu ngenkonzo enhle eyenziwe umphakathi nezakhamuzi, omakhelwane, i-South Africa yonke ebisihambele. Siyabonga kakhulu. Siyacela ukuthi nikwenze nakwabanye. Siyazi angeke safana singabantu, kodwa uma selikhalile icilongo, omunye nomunye athathe isihlangu sakhe asondela ayokhuza lezo yindukuzeni ebenihamba nazo zisenze sakwazi ukuphumelela ukukwazi ukufihla ithambo likababa ngendlela enesizotha. Siyabonga kakhulu iy'hambeli zethu, amakhastoma kababa akwazile ukusuka ey'ndaweni ey'kude afuna ukukholwa ngempela ukuthi uhambile azikholelwa ayibonela. Siyathemba ukuthi nasey'ndleleni kuhanjwe kahle, wonke umuntu wafika ephephile. Sibonga abafundisi bonke ngokuhlanganyela kwabo nangokuhlukana kwabo ngamabandla konke ukuze ubambisane enkonzweni kwenziwe inkonzo ibe yimpumelelo. Bese siphinde sibonge futhi nabo bonke abaye balula isandla ukuthi silekelelane lapho nalapho, kwazise iy'khathi zamanje akuveli kube lula nje nomuntu ukuthi akwazi ukufihlwa, kusuke kudingeka iy'mali, kuyadliwa, uney'vakashi ey'dinga amanzi okuphuza. Bese sixolisa-ke kulabo nalabo esithe masizama ukusondeza amanzi okuphuza engawatholi ngesikhathi. Akululanga ukuthi sonke besingathola okufanayo ngoba besizama laphaya nalaphaya, kepha nje sixolisa kakhulu komunye nomunye ohambe ephukele inhliziyo ethi eyi ngihlale kakhulu angisakwazanga ukuthola okokwehlisa, kungenxa yokuthi mhlampe ibhizi ibiyiningi nathi sibhekene nokuningi wagcina ungasizakalanga. Kepha i-availability yakho siyayibonga ukuthi wonke umuntu ukwazile ukusondela, wazisondeza kithi. Ngiphinde ngibonge futhi no-cameraman wethu ngokufika sivakashele ekwazi ukuzosiqophela lapho nalapho, nangokukhulu ukuhlonipheka futhi wakwazi ukugcina okuyimfihlo yomndeni, wangakuveza la okungafanele akuveze khona, okwenziwa umndeni kwaba ngokomndeni. Siyakubonga kakhulu mfowethu, ukhule nje umsebenzi wakho owenzayo ube muhle ngendlela ejwayelekile, nabanye abantu bakuthokozele njalo ukuthi ube yingxenye yokubasiza ngoba umsebenzi wakho ave ukwazile ukuba muhle. Bese ngibonga futhi no-MC bethu ukusiphathela inkonzo kababa ibe yimpumelelo ngaso sonke isikhathi. Konke okwenzekile siyabona ukuthi cha kube kuhle ngempela, phela singakhala ngoba singabantu, omunye nomunye akhuluma kwakhe ngoba phela ukukhuluma kwabe kwemhlabeni. So sibonga kakhulu thina siwumndeni, okwenziwe sikubona kube yimpumelelo kakhulu. Ngize ngizobonga ingalo yomthetho i-SAPS, ukuphuma kwayo ngobuningi basuke kwi-province beze kuzoqinisekisa ukuphepha, kwazise ukuhamba kababa kuhambe ngendlela esingayazi nathi esingeke sazi ukuthi yini esikade ingenzeka, kepha bakwazile ukuphuma ngobuningi baze ukuzoqinisekisa ukuthi abantu bakhona baphephile, kwazise besiney'hambeli ezisuka kude naneziphezulu ngendlela eyisimanga. So-ke bakwazile ukusisingatha-ke kwathi noma kukhona okuvelayo okuncane bakwazi ukusukuma bakhuza, yadlula impi, yaqhubeka impilo, yaqhubeka inkonzo kwaze kwaba sekugcineni. Sengigcina ngibonge futhi laphayana nomasipala wethu ubusengama wasikhululela ama-traffic cop ukuba sikhontrolele umgwaqo ne-traffic. Siyaxolisa futhi nakuwo ama-traffic cop uma kukhona la siphule khona umthetho ngendlela yokushayela emgwaqeni, kwazise ukuthi uma uholwa nenhliziyo yakho futhi ingeneme kungenzeka uyithole usuwenza iphutha, kepha nakubo futhi siyaxolisa. Ekugcineni nje kubo bonke abalule isandla nabasiboleke izitsha zabo ukuzoyisebenzisa, okuye kwabuka isitsha somuntu sesifile, sicela ukuthi asixolele njengomndeni, bokungayona inhloso yethu leyo. Siyabonga kakhulu somndeni wakaMthembu enisenzele khona, nikwenze nakwabanye abantu. Uma kukhona okubi esikwenzile siyanithembisa omunye niyomsiza, ngeke aze akwenze okubi njengathi, uyokwenza okungcono ngoba kungenzeka uzobe ebonile ukuthi okubi akuthandeki. La sone khona siyaxolisa kakhulu, sithi nje kwi-South Africa yonke noma i-KZN yonke, uNkulunkulu anihlenga nibusise, namakhastoma kababa futhi aqhubeke awahlenga awabusise. La ubaphe khona impilo, baqhubeke baphile, amandla angashoni emuva, aye phambili njalo nje. Siyabonga kakhulu.